Wonke umuntu uzenzela umathanda la eSouth Africa, ngoba why besenzela umathanda? Bayazi ukuthi there's a way, indlela yokwenza imali la eMzansi, and bonke abantu baseMzansi babelieve kubantu bangaphandle, bayeka isonto zaseMzansi. So isonto zasemzansi, thina la eMzansi sikhule kuthiwa kune-ZCC, bomawisili, but abantu bakhona abangeke bakhulume ngayo, bakhuluma ngezisonto abangazaziyo uba ngobani, ngeke bakutshele ukuthi ngobani. I think when it comes to ama-churches la e-South Africa, like abanye nje they have churches but abana like imvume yokuthi babe nama-churches, yabo. So I think ugovernment kumele a-stand up for ama indawo zamasonto and then a-check ama-valid certificates ukuthi like lo muntu like kufanele ukuthi abe nesonto, because at the end of the day ama-pastors, prophets bayenza izinto ezibuhlungu, you understand? Na for example Omotoso uphumile, bathi urapile, uphuma kanjani? And I think i-South Africa like iyasifeyila, you understand, as abantu bala eMzansi. Don't think so, because nowadays it's a matter of people are just making churches as a way of a business. Like they're trying to make a profit, they're trying to rob people, and the government is not doing anything. Uyazi ukuthi ungubani umfundisi noma umbhishobhi wesonto lakho? Unawo yini amarekhodi obugebengu? Uphephe kangakanani wena nomndeni wakho kuleli sonto okulo, mbukeli? Isonto lakho aliwaxhaphazi yini amalungelo akho? Ngesonto mhla ka-27 kuMbasa, iNingizimu Afrika ibigubha usuku lwenkululeko. Sekuphele iminyaka engaphezu kuka-30, mbukeli, since millions of South Africans of all races exercised their right to vote for the very first time. Ngonyaka 1996 kwabekwa umthethosisekelo wakuleli ukuqinisekisa amalungelo wezakhamuzi amaningi, elinye lawo ilungelo lenkululeko yenkolo. Mvanje, mbukela, abafundisi abaningi babhekene, kanti abanye basolwa ngamacala amabi nokuthiwa bawenze nakubalandeli babo, ukunukubeza ngokocansi, insolo zokukhwabanisa imali. Namuhla, mbukeli, sibuza ukuthi where do we draw the line between religious freedom as well as abuse? Siwudweba phi, mbukeli, umugqa phakathi kwenkululeko yenkolo nokuhlukumeza? Have some of these churches become a law unto themselves? Eminye yemibuzo esizobe siyidingida namuhla. Sikubingelele, mbukeli, sikwamukele ohlelweni Asikhulume, Let's Talk. Igama lami nginguBongiwe uMakhumalo wakwaZwane. Khumbula ke, mbukeli, ukuthi ungaba ingxenye yalolu hlelo ngokushayela ucingo, sizwe umbono noma umbuzo wakho. Inombolo zethu zocingo 011 714 0677 noma 714 0678. Ungabuye usithole futhi kumakhasi ethu okuxhumana, ku-X @SABCZindaba, kuFacebook ikhasi lethu SABC Zindaba. Ukuze kubelula ke, mbukeli, ungaqala ngo#asikhulume, #SABCNews, bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukeli, ake sidingide kabanzi ngalolu daba. Samukele ihambeli zethu, religious and cultural expert Professor Musa Xulu, who is also the chairperson of an independent Section 22 committee, kanye nomfundisi uGiet Khosa, General Secretary of the International Federation of Churches, who's joining us in studio. Anginamukele nobabili ohlelweni Asikhulume, Let's Talk. Ngizoqala ngawe, Xabashe. Asiqale nje ngokuthi uma wena ubona eNingizimu Afrika, ingabe amasonto ayaseyazenzela? Ngibingelele Makhumalo, ngibingelele nomfundisi wami uKhosa. Ikhona into ethi kunesikhala esivulekile emasontweni esenziwa ukuqhela kwe-mainline church. Mainline church o Roman Catholic, Anglican, Lutheran, nawo wonke lamabandla labaziwa kuqala, athi mayefika lapha akha ney'kole, enza konke okunye. Base beqhela emphakathini. Sebeba nje nabo abantu abayimele futhi abarulwa i-bureaucracy kakhulu, nokuthi bakhuluma kakhulu ngalento yokuthiwa i-denominationalism, ukuthi nje i-denomination yami mina ngiyiluthela nje, mina ngikatholika and so on, okungekho lapha ngingeni khona. Aqhamuke lapho-ke lamabandla ngoba kunesikhala bese sikhona ukuthi baqhela laba ama-missionaries mebuyele e-Europe, kwase kuba nesikhala, base beqhamuka-ke laba-ke abaqala bangena. Mhlampe ubaba uKhosa uzosiklirishela lapho, because ama-charismatics there's nothing wrong ngawo, kodwa isikhala esavuleka kwaba ukuthi muva nje laba bafuna ukwenza izinto ey'sheshayo futhi becapitalize kakhulu. Kwabampofu nabaphuwa bafuna ama-solutions asheshayo ey'nkingeni zabo. Bathola lelo thuba-ke, baye-advertisa yonke indawo, bethi baphethe ama-miracles, imilingo. Ngisho bengena ko-Home Affairs. Hello, yes. Ngiyaxolisa ukungena emlonyeni, ngifuna nje lapho kulelo phuzu ngifaka umfundisi Khosa ngaphambi kokuthi silahlekelwe yilolo phuzu. Mfundisi, asiqale la. Kuthiwa there's nothing wrong with charismatic churches, kodwa ngathi kukhona indlela evulekile lapho ukuthi abantu abangene bagile imikhuba. Well, thank you so much for the opportunity, Bongiwe. I think it's true, but it's not every charismatic church. I think funeke sibheke ukuthi kukhona ingcenyane yabantu. They're just few, but the thing is, with the space of Christianity and religion, one person paint all of us. So there are great churches, there are great men and women of God. I mean, we can mention them. Our Bishop Musa Son, our Pastor Ad, our Pastor Don. There are many of them who have been in the game for at least 40 years. But then we have others that are coming up who are coming with all this funny stuff, which we are responding to. Nayo ke into engifuna sikhulume ngayo, ngizobuyela kuwe Xabhashe in just a moment. Ngikubona ngani ukuthi this is funny stuff? Ngoba mina ngize esontweni ngizofuna usizo, njengoba esho Xabhashe nje, ngifuna usizo olusheshayo, ngifuna imiracle. Manje sengitshela ukuthi angidle utshani, angiyenze ini, mina ngiyitshela ukuthi imiracle ngingayithola ke lapho. Kumele ngazi kanjani ukuthi la sekuyabheda? I think one of the challenges is that, njengashilo uba uprofessor, is that people are pouncing on the poor, on the vulnerable, in terms of, if you are in need of money. But life doesn't work that way. It's simple as that. Life does not work that way. I think even when you look in how the churches are run, I'm talking about different churches, you can see when you go to a Grace Bible Church, the teachings that are there. And one of the things people must be just in a particular church, where is this man of God coming from? Who is he? So we just hear, "Come and have a miracle," and then you run in there because obviously you are in need of that. But that teaching, the home cells, the places that you get grown, you get mature. It's about maturity in God. So the challenge we have is that people are pouncing on the vulnerable and the poor. Xabashe, inkinga enye ngibona ngathi sekukhona umuntu nomuntu oyivulela nje isonto noma ikephi, nakusasa nje mhlambe mina ngingafika ngivula isonto, akekho umuntu ozongivimba. Yes, kuthiwa i-religious entrepreneurship. Bathole ukuthi udinga into ebasic, ihlale ezo 200, itende elidala esekuba i-sound system. And then umemeze nje in whatever way, in passing umention uJesu and so on. Kodwa iy'nceku kufuneka zazi ukuthi bonke la bantu abaphambi kwethu sithunyelwe nje thina nge-Great Commission ukubabizela kuKristu. Okungaye siya kuNkulunkulu, hhayi kubabizela kithi. Now uyawuthola ukuthi-ke laphana vese uma ufika nje uthola ukuthi okokuqala ikwamuntu la isonto lakhona, umuntu kukhonzwa yena umuntu, abanye bathuthwa bathwalwe ey'motweni, bawubekwe ey'hlalweni ey'phambili and so on and so on. Kwamanye awo akukho ngisho ukumenshina igama likaJesu oku-in depth noma likaNkulunkulu, kodwa kubatshazwa ugcobo lwakhe lo yena yedwa lo mfundisi ophambi kwethu. Uqala ubone lapho ukuthi hayi, uma engekho uJesu, engathintwa uMoya oNgcwele, engathintwa uBaba wethu osezulwini, uNkulunkulu oziqu zintathu, angikhona la engidonselwa khona kuJesu ukuthi ngize ngakuye, ngoba inhloso yeChristianity ukulungiselela ukuthi intando yasezulwini kaBaba esezulwini yenzeke futhi nala emhlabeni, abantu baphile kahle, kodwa hhayi ngama-shortcut, balazi izwi. And ngifuna ukuhlala nalento oyishoyo, Xabashe, ngoba it seems, umfundisi, though, that the other problem is that abantu abalazi iBhayibheli ngokwabo. Umuntu mhlambe uya laphaya eyofuna ukuthi mhlambe ngizothola imiracle thizeni ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole imali, kodwa akalazi ukuthi izwi lithini. I think it's simple, uProfessor ushilo, you will hear whether la khona kukhulunywa ngoJesu, you will hear la khona kukhulunywa ngoMoya oNgcwele, you will hear la khona ukuthi kuvula iBible. I mean, that's the thing. That's the first indication. So the other things are people must read their own Bible. But the Bible is also very clear. The pastors must teach. Our bishop must teach. We got to teach. And if you are in a church where you are not being taught, you are not growing, Sunday in, Sunday, and we don't deny I'm a miracle, but Sunday in, Sunday out, ozuzothatha miracle, asikho sikhathi sokuteach, asikho sokubantu bazokhula. There is no way anybody can grow. Kodwa umuntu, mfundisi, umuntu angathi mina ngiyayithola imiracle, ngiyayithola imali engiyifunayo, namhlanje ngikhulekele lokho ngakuthola, kuthiwa ngidla utshani ngakuthola lento engiyifunayo, so ngiyakhula. I think this thing yokudla utshani and all of that, it's clear that it's just misleading teachings and all of that. I think the issue of teaching is very clear. You will know Sunday in, Sunday out. Let me put it this point. Prayer is real. We believe in prayer, and God answers prayer. And the difference is, when you pray, do you put scriptures on your prayer? When you pray, how do you pray? Uthandaza kubani? Ubani umfaka ngaphambili? Because sithandaza kuNkulunkulu ngegama lika Jesu, sisebenzisa the word of God. That's how it works. And that prayer get answered. And singakhohlwa, certain things happen outside the gospel. You will see it's even in the Bible. And then Moses, when was performing miracle, the other people were performing. So it does happen, but those things are misleading. We are not called to live in miracle. That's not what we are called for. But miracles do happen in the body of Christ, in a church. And we differentiate, how is the teachings? Is it based on the word of God? All of those things, that's what we need. But because in a point, people are gullible for quick miracles. Sure. Kwabashe, kunzima kangakanani to regulate the space? Well, kusukela ngo-2015, 2016, i-CRL, i-Commission, yake yenza ama consultations la eSouth Africa nazo inhlangano lezi zamabandla. Abanye bangakufuna lokho, kodwa kwathi ngo-2017 yayisikhipha i-report. Ngo-2018 baya eParliament, lapho Portfolio Committee khona mhla 14 February 2018 yavuma ukuthi kuzofuneka kube khona indlela, noma ngakhona ukuthi sikubize ngokuregulator per se, kodwa yokwazi ukuthi kube nestructure ukuzothi mangabe kunalezi inkinga sihambe siyobika kusona ukuthi ayi bengiye lapha enkonzweni kwathiwa ngihambe ngokhipha wonke imali yami empesheni ngoba umfundisi uyayidinga, uNkulunkulu uthe ayiza lapha kuyena. Then you become poor after that. Ngakho-ke uregulator kuzoba ukuthi kuzokwakhiwa i-structure esibizwa ngokuthiwa i-Christian Sector Peer Review Council. Leso structure sisebenza at the level of the Universal Church, Church Universal, engaphezudlwana kwalapho kusuke kukhona ama-denominations. Ama-denominations ayakwazi ukuziregulate ngaphakathi, noma nakhona kuye kube ney'nkinga zakhona. Kodwa kufuneka kube nalesi structure leso ukuthi base sekunalezi iy'ngane ey'fana nalezi nje ebeyikhale ngomfundisi Omothoso, ezinye zaseyifisa nokuyibulala manje, zikwazi ukuthi zingaya kulesi structure leziyana ziyobika khona, bese lesi structure sesikwazi uku-investigate ukuthi kanti kwenzakalani ngempela spiritually. Ngoba ezinye izinto uma ufika lapha enkantolo kunamanye ama-formalities akhona enza zinga-expresseki ngokugcwele lezi. Ngizothanda ukuthi masibuya ey'tolo Xabashe sikhulume kabanzi ngalokhu, ngoba uma ubheka those hearings that time bekukuningi esasithembile ukuthi mhlambe kungenzeka. Manje umbukela ngayibuza ukuthi mangabe ke kwenzeka lokhu before to have these consultations, yini into ezohluka manje ekuthenini sibone lesi structure singenelela sikwazi ukuthi silwe nalokho esikubonayo. Umbukeli, siyabuya unganyakazi. Mbukeli, siphinde sikwamukele ku-Asikhulume Let's Talk. Kanti uma uqeda ukuhlanganyela kanye nathi sidingida udaba lokuxhashazwa kwamalungelo abantu emasontweni. SinoXolani waseMpumalanga. Xolani, sawubona. Kunjani ma? Siyaphila njani baba, ungaqhubeka? Ya, ngixolani Khumalo lapha eTshakastad eMpumalanga Gertbanzi. Siyabonga Mntungwa, ungaqhubeka. Ya mama, into lengiyicelako mina lengibonako njengoba ashilo uProfessor makaqala ukuthi lamabandla lamakhulu njengaRoma uAnglican boWeseli akhushile ebantwini. Enzela amabandla lawo ngiwo lathunyelwa uNkulunkulu ukuthi athintshe abantu. Siphila lokuthi sicela ukuthi ihlalo lebafundisi ingenelele manje. Because kuyafika umuntu uvula lithende bayajoyina. Ngifuna kube letimbili noma tintathu maya ukuthi lo muntu uzoyashonelwa ekugcineni ugcinela abazalwane laba abadala. Ehe, all right. Abantu bethu bantu. Ame uncle. Aha. Nebantwana basekhaya labancane badle mihla nemalanga siyabona apha endzabeni ye-SABC yami isinika tona. Ehe. Kuba buhlungu. Namuhla sikhuluma nje angipolitiki kepha nje umfundisi umuntu ohambe njani asathi. All right. So kuloko nje manje ngicela ukuthi sengathi lamabandla lamadala lesiwatibo hlala kiyo. Siyabonga kakhulu Xolani eMpumalanga. Mfundisi uGiet, ngizobuya kuwe Xabhashe ngesekudala nje. When you look at the rate of abuse, right, we've got, of course, different religions. Of course, Christianity, Islam, Judaism, Hinduism, Buddhism, etc. Where is abuse rife, according to the church? In the charismatic churches. That's where it is. That's where there is no order. That's where the challenges are. But not to say it's every charismatic church, you know. So that's where the issues are, that a person can just wake up, start a tent wherever, everywhere. No order, no protocol, nobody releases you. You know, if you plant a church, you got to be released by the elders. If people know, acknowledge your calling and knowing where you're going to go, who are you accountable? So accountability is one of our challenges because no one to, so the issue is there. And that's why working with the commission, engaging with that, and the people that have been in this road, over Bishop Musa, those are the ones that need to come forth, which they are in a sense of saying, how do we bring accountability in this space? The issue is accountability. We've got too many lone rangers out there. Lone rangers indeed. Xabhashe, ngibuyele embuzweni wokuthi sike sawabona ama consultations, uyasho ukuthi kuzoba khona lesi structure, kodwa umbukeli uhlele ekhaya uthi cha. Sike sabona abafundisi abaningi befika ku CRL Commission bebuzwa imibuzo enzima. Ngiyakhumbula futhi kwesinye isikhathi abanye babo bebengafuni nokuthi ba produce ama bank statements abo. Manje nizokwenza njani kulokhu ukuthi konke enizokunquma kwenzeke nabantu futhi bathembe ukuthi this space can have some kind of accountability? Ngiyabonga Bongi. Siqale ukusebenza mhla ka 14 April. Ingxenye yokuqala ile yokuresearcher. It's almost finished. Sifuna sibone ukuthi kwamanye amazwe badila kanjani nale lokhuza nalenkinga. Sibheke futhi nokuthi scripture sithini, ama doctrines, theology and so on and so on kuthini. Sesikucompilele ke lokho. Njengamanje uhlelo olukhona lokubheka ama objectives, ama functions kanjalo nama powers alesi structure. Kuyaphelela lokho. Mangabe sesiconsulta zoba singahambi udaba ukuthi hayi sazobuza ukuthini, zoba sithi nama draft ama powers and functions, nansi draft eyogcina legislation uthi nithini nini amasihlangene lapha. Ilokho kuphela nje, bese after that sekuba i-conference, and then after that sibuyela khona futhi eParliament kuyopresent. Asike sithathe usicisini KwaZulu-Natal. Sawubona. Usaphila sesi? Siyaphila njani baba? Awu siyaphila Nkosi yami. Siyaphila, ungaqhubeka. Ungaphilezi mina la eMsinga Sampofu emaphaketheni eMsinga. Siyabonga Shenge. Uyazi mina bengithi uma ngabe kungenzeka kungathiwa kushaya umthetho la South Africa ukuthi uma ngabe uzofika la South Africa uzovula isonto, yiba nephepha phela elisho ukuthi uke wamfundisi la ubuya khona, noma abamasonto ke laba abamakhulu la eSouth Africa awabe nento ozothi lo mfundisi ofikayo uthi uzovula isonto la akeze nephepha, ukuze ngeke phela athathe abantu bethu asibaziyo la eSouth Africa beyozinikela kuye bengazi ukuthi vele wayeyinkonzo nenkonzo, ngoba ukubona sekwenzeka izinto nje sekudliwa inyoka, sekudliwa ampotshani ngenxa yokuthi abantu bafuna usizo ongazi ukuthi libuyaphi futhi libuya kanjani. Ehe, ngiyabonga kakhulu usicisini uKwaZulu-Natal. Mfundisi Giyetha, ngeke ngibuye kwena. Uma ubheka mhlambe kwesinye isikhathi kukhona ukuthi umuntu wants to understand what is a cult. When must I be concerned ukuthi I'm now part of a religious cult and not a church? A cult separates you from other people, and you worship the leader. You had what happened back in then in the Eastern Cape. People were told to sell everything because Jesus is coming. No friends, no family. You are not allowed to contact anybody. You are in a cult. You are in a cult. It's a simple explanation, but we are here as Kulume. We must say things simply so that people can understand. We can go to theological studies and all of that, but we need to simplify for people that umuntu obuya kwaMashu can quickly see that, no, I'm in a wrong space. That's simply as that. Mbukeli, uma ngabe mhlambe kukhona la uyithola khona kuthiwa kuwena suke ebantwini, hlala ube wedwa, uJesu uyeza, ungahlangani nabanye abantu. Uyasho umfundisi Khoza uthi yazi ukuthi mhlambe khona okungahambi kahle. Sizobona ukuthi masibuya mbukeli yiziphi isombululo esingeza nazo kule nkinga. Unganyakazi. Sesiphethe nje mbukela, ke sibheke isombululo zale nkinga. Xabashe, angize kuwena, uma ubuka mhlambe njengoba nizoqala ukuthi nisebenze, umuntu angayibuza ukuthi niqala nini kanti futhi singayilindela nini imiphumela? Well, njengoba ngingasho Bongiwe, sesiqalile ukusebenza, siqale mhla 14 April. Ngakho ke bengishilo futhi ukuthi njengamanje uphase 1 kuseyile research le, umuntu useyayiqeda leyo research. Uzothi ke towards the end of lenyanga bese sihlangana ke sisonke, umuntu esenza presentation kwikomiti lonke naku CRL. Ebese kumaqala uJune ke sesiqala ke siyo presenter. One presentation ekhuluma ngokuthi le peer review council izoma kanjani, amandla ayo yini, structure so izosebenza kuphi, ihamba ifike kuphi, ayingeni kuma denominations kodwa i-structure esithe kuba ngaphezudlwana kwama-denominations, ngoba ama-denominations anemingcele kakhulu, enza kube likhulu sometimes ukuxazulula izinto. Okokuqala lokho. Okwesibili, lokho kufuneka kupresentwe kuma-town halls. Ukusuka la siye town hall kwaMashu, sihlale khona, ufike umphakathi nabefundisi babe khona, sipresente bese kuphawulwa, sithatha ama-minutes siphindele emuva around the country. Nale eLimpopo, around the country by end of September sesiqedile leyo ngxebe, siya drafta ngo-October i-national conference. After that, njengoba ngasho, sesibuyela eParliament. I-Parliament selothatha i-process ke yokulegislate ke yonke lento esithi izoba khona. Oh, ayike kuba nokuxoxiswana nesector, ngoba lento kufuneka laba bamaKristu nabaholi bakhona, amabishop nama-archbishops. Sohlala ke sinibhekile. Kufuneka bayi-own. Sohlala ke sinibhekile ukuthi nenze njani. Mfundisi, nizoba ingxenye yalokho yalama commissions. Yeah, absolutely. Look, I mean, we almost don't have a choice because we have to engage the CRL Commission. We have to be on the same page because the last time we parted ways, it was very bad. Things were not okay. However, the commission is a Chapter 9 institution. So we have to engage. The religious sector need to say what will work for us, what won't work for us. And that comes through engagement. Now, Professor Khumalo will be part of it because we cannot be out of it because all of this affect us. All right, Mfundisi, we'll have, of course, another conversation. Sibuke ukuthi kuhamba konke kanjani. Mbukeli, sesifike emaphethelweni alolu hlelo. Sikubonge ukuthi uhlanganyele kanye nathi ihambeli zethu, sibonge nazo u-religious and cultural expert Professor Musa Xulu, who is also the chairperson of an independent Section 22 committee, kanye nomfundisi uGiet Khoza la studio with us, who's the general secretary of the International Federation of Churches. Asikukhumbuze ke mbukeli ukuthi uma uphuthelwe liyaphinda futhi ke uhlelo kusasa ku SABC 1 ngehora lesithathu emini. Axabene.